sengiyazihambela sekushoda ukuthi ugqumeke ngabe ngiyasina manje angikakwazi ukusina ungithumba ubuhlungu. Ngiyabonga ithandwa zami, imithandazo yenu isebenze kakhulu. Ngiyabonga kubo bonke akade bengikhulekela. Namhlanje ngiyayishiya i-Albert after 3 months ngiwala i-Albert. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu nokade ningithandazela ninginikelela. uNkulunkulu anenze kahle, ngiyanithembisa ukuthi ngizonipha i-album emnandi ezonithobisa inhliziyo, nginibonge ngayo. Ngiyabonga kakhulu. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, ya bekufikile mlomo ke guys eshare ke indaba ezimnandi zokuthi ke usephumile esibhedlela after being hospitalized for 3 months. Guys uthi ke wathola ukuthi ke une spinal tumor. Uthi into yenze ukuthi nje wavele wafainta waphuthunyiswa esibhedlela ukuthi ke akasakwazi ke ukuhamba. So ke she went for a surgery guys. I think they were removing something from his spinal cord sakhe, and yeah, she looks better, she can walk, she's okay now, she can continue with umsebenzi wakhe guys wokucula. You can remember ukuthi ke I think in last month uThina Zungu uke wahlanganisa abaculi ukuthi ke ku donate imali for i-surgery yakhe, of which I hope ukuthi ke yahamba kahle. Nakho ke simbona esekwazi ke guys ukuyihambela. Siyambonga kuNkulunkulu bakithi, abantu ke bemkhulekisa bemkhulekela ukuthi ke aphole aqhubeke ke nokuzosebenza okubizo ke lwakhe. Guys yeah, siyambongela bakithi ke ufikile mlomo. Bekuhlungu kakhulu ukuthi simbone ke eku-wheelchair, and amathemba kwabanye bemncipha ukuthi ke kaze usayophinda kwazi nokuhamba, futhi ngiyacanga ukuthi nakuyena ubefila kanjalo, but ke uNkulunkulu wamenzela umusa guys. Nakho she can walk, she can stretch inyawo zakhe, everything is okay, and uthi ke uzoba live ke namhlanje ntambama just to tell abantu ekade bemsupport nathi bemnikelela ke about impilo yakhe ukuthi ke ihamba kanjani manje, futhi ke uzizwa esenjani. Do leave your comment below guys, and let's thank God on the comment section. Bye.